Ukuthula kaNkulunkulu akube nawe usalalele lo myalezo. Izwi silithola encwadini kaJoshua wokuqala. Sofunda amavesi amabili asekuqaleni. Kwathi emva kokufa kukaMose inceka Simakade, uSimakade wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose, wathi, uMose inceki yami ifile. Ngalokho suka uwele leli Jordani, wena nalaba abantu bonke, niye ezweni engibanika lona abantwana bakwa-Israyeli. Ilona izwi lenkosi. Amen. Isihloko sithi impilo iyaqhubeka. Ngalokho suka uwele leli Jordani, wena nalaba abantu bonke. Inceki yami uMose ifile, wena suka uwele nalaba bantu bonke. Impilo iyaqhubeka yimi. Uma uyikholwa umele ukukhula kwezikamoya njalo. Kaningi sibafishane kwamukeleni lokho uNkulunkulu afuna sibe nakho. U-Israyeli sebewelile ulwandle olubomvu, wazembula uNkulunkulu kubo iminyaka engamashumi 4 elokhu ehamba nabo ehlane, kodwa engabadalela ihlane ngenxa yokungamethembi kwabo uNkulunkulu. Kwabenza bazulazula eside isikhathi esikhundleni sokuhamba iy'nsuku eziwu-11 bafike lapho beya khona. Bazulazula ehlane eside isikhathi ngenxa yokuba bameyisa uNkulunkulu uma befike eMara, kanti i-Elimu laliseduze. Akungathi ngefindo lempilo bese ungamethembi uNkulunkulu, ngoba i-Elimu lakho liseduze kweMara lakho. Ungavumeli izinto ezithandwa nguwe zenze ungasanaki ukuba uthini kuwe uNkulunkulu. Ungavumeli okuphucwe uNkulunkulu kukwenza ungasambona uNkulunkulu ebalulekile kuwe. Ungavumeli nosudlule kukho ukubambezela ukuya phambili. Inhliziyo yakhe lokhu ibambelele emumva ukuthi uNkulunkulu wakuphucelana into ethile bekungesenasidingo, yingakho kuphuce kona noma wena ubukubona kusenesidingo. Uma uNkulunkulu ekuphuca igugu lakho, empeleni usuke ethatha okungokwakhe. Thina asifikanga nalutho, noma sesihamba kulomhlaba omagada ahlabayo siyohamba singaphethe lutho. uNkulunkulu akaphi, uNkulunkulu uyanika ukuze alande okungokwakhe. Akabolekisi uNkulunkulu. Sisuka kanjani pho la sikhona siye lapho uNkulunkulu afuna siye khona? uJoshua nabantwana baka-Israyeli basinika izibonelo ezinhle ezintathu. Nokungokokuqala engifisa ukukhuluma ngakho, impilo ayimi isihloko somyalezo, impilo iyaqhubeka. Okokuqala verse 1 to verse 4, yamukela inselelo oyiphonselwe uNkulunkulu ngoba ayisoze yajika. Okokuqala lokho. Verse 2, uMose inceki yami ufile, ngalokho suku uwele leli Jordani, wena nalaba bantu bonke niyezweni engibanika lona abantwana baka-Israyeli. Sekuphela iy'nsuku ezingamashumi 3 belile emaphandleni akwaMowabi. Exodus 34 verse 8. Emva kwaleso sigameko sokulila besaqhubeka befuna abanye ukulila belilela uMose, abanye becabanga ukuthi ake kuphunywa ayocingwa. Lapho ebonakale eyangakhona, uNkulunkulu waphonsela uJoshua inselelo yokudla izwe alithembisile abakwa-Israyeli bengakaphumi eGibhithe. Empeleni alithembisa ngisho ukhokho wabo Abraham. Kwangesona isinqumo esasilula nababesazi oJoshua no-Israyeli wonke sokwamukela ukuthi lo kade umholi wabo beyibonile igameko zenzeka akasekho phambi kwabo. NoJoshua kwangelula kuye ngoba uyabazi laba bantu ukuthi bantamo lukhuni, uyabazi laba bantu ukuthi abamukeli noma kanjani izimo, kodwa kwasekumele athathe igxathu lokuba ngumholi. Sonke sithola sisezimweni esingakwazi ukuba sizilawule siziguqule, kodwa sokufunda ukuba uNkulunkulu
akadlali mayesekukhombile efuna uyenze into. Ukwamukela isimo noma ukwamukela nje isimo kuyakusiza ukuthi ube okhulayo esimweni. Kwamukela nje iqiniso ngesimo kuyakukhulisa. Inkosi uDavide eseyizwile ukuba umntwana wayo ebimkhulekela usefile, yabe seseyisukuma emlotheni yacela amanzi yahlamba yambatha ezinhle izingubo zobukhosi, yathi sengiyoya kuye umntwana wami angeke esabuya eze kimina. Ngakho walithinta ithuthuli waqala ukwamukela isimo ukuthi sinjani. Ukwamukela isimo kuyalapha. Ukwamukela isimo kukusiza ukuba usebenzisa amandla waphiwe umdali okufinyelela lapho ucabanga ukuthi angeke usafinyelela khona. Ukwamukela kukusiza ukuba waneliswe ngoyikho noyikho. Kwakuyinselele njani lena uJoshua aphonselwa yona? Chapter 3 verse 15, kwakuyinselelo yezimo nangezinto ezingalawuleki. Akanikwanga induku kaMose, akambonanga futhi uNkulunkulu eqhubeke bayinsika yefu phambi kwakhe, kodwa uNkulunkulu wamtshela ukuthi qhubeka nohambo. Bayalalelwa ukuba uNkulunkulu umfula iJordani laligcwele masizwa ngakho kulesiya sahluko. Kwakugcwele zonke izinggu zeJordani, ungabonakali lapho benganyathela khona. uNkulunkulu akabanikanga induku kaMose ukuthi ngoba nakho uMose sengimthathile senginika nansi induku, kodwa kwakufanele ahambe izinyawo zakhe ziyocwila. Ngesikhathi sikaMose inyawo zika-Israyeli zange ziwathinte ngisho amanzi bezowela ulwandle olubomvu, kodwa ngesikhathi sikaJoshua sekumele inyawo zabo ziyocwila emanzini anduba amanzi ahlehle. Kwasekumele bahambe ngokukholwa ngoba loyo bephakamisa induku akasekho, kodwa kwasekumele kube ukukholwa yizwi okwakumele kwenze ummangaliso baqhubeke nohambo. Yikho sizothi impilo yimi ngenxa yezimo obhekana nazo. Impilo iyaqhubeka. Akekho umuntu ophila engakaze abhekane nesimo esingalawuleki esidinga uNkulunkulu kuphela. Sonke kulonyaka ka-2020 akulula ukuphila, sivinjezelwe ilezi khova eziwu-19 COVID-19. Sonke impilo yethu isengcupheni futhi isazoqhubeka ibe sengcupheni, kodwa okuzosenza sime siphile kwilesi simo esingalawuleki ukwethemba uNkulunkulu. Ziningi izimo ezingalawuleki umuntu ngamunye abhekana nazo. Kungabe sokudilizwa emsebenzini, kungabe sokudliwa kwempahla ngoba ungasenamandla okukhokha, kungaba ukuthi uficwe isimo sokuba abazali bahlukane, kungaba isimo sokuba ungenwe imimoya engcolile ukuba sathiwe kwenziwa imizamo yokubakhululeka kodwa leyo mimoya isacindezele. Ziningi izimo esingayithola sibhekene nazo, kodwa nakuleso simo siphonse kuNkulunkulu ngoba uthe phonsani zonke izinkathazo zenu ngiyalikhathalela. Kwesinye isikhathi hlezi uhamba nje ubambene nomuzwa ukuthi washona uma ngalindela ubaba ukuthi noma besebedivosile noma othi uyoqhamuka azosiduduza ngikhale ehlombe lakhe, kodwa lo baba wakho akaqhamukanga azi ukuthi uyamdinga. Nangaleso sikhathi wamdinga ngaso njengoba engavelanga, kodwa uNkulunkulu wayekhona. Noma uNkulunkulu wawungamboni, kodwa uNkulunkulu wayekhona. Uyena okududuza nosaqhubeka ukukududuza. Dlula kuleso simo ngoba impilo iyaqhubeka. Isimo ngeke usilawule, kodwa impilo iyaqhubeka. Amanzi omfula ithi iBhayibheli afukuka ahlehlela nyovane ngoba bathatha igxathu lokuma kubeka uNkulunkulu. Kwakuyinselelo verse 3 to verse 4 yokuya la bengazikhona, kodwa bahamba ngokukholwa bemethemba uNkulunkulu. Israyeli wawungayazi indawo ababeya kuyona, kodwa bahamba ngokukholwa. noPithiya indodakazi kaFaro wayekhona, owakhulisa uMose
ebudaleni bakhe esephethwe naye, wangena ezweni lesethembiso, wangena entshethwe amandla engasenawo, kodwa ukukholwa enakho ngoNkulunkulu wefu, enakho ukukholwa ngoNkulunkulu omenze wahlangana nendodana emanzini. noBithiya wayekhona, noKhaleb wayekhona, noJoshua wayekhona. Ibona abathathu abadala abalaziyo iGibhithe abangena ezweni lesethembiso, ngoba bahamba benokukholwa ukuthi uNkulunkulu uyama nomuntu, uNkulunkulu uyamgcina umuntu. iBhayibheli ivila libona ingonyama nala ingekho khona. Ngakho ungabi ikholwa eliyivila elibona izinto ngeke isenzeka ebuNkulunkulu ekhona. Okwesibili engifisa ukuba sikhulume ngakho, akusikho nje kuphela ukuba ngikhulume ngakho kulesi sigaba kokuthi yamukela inselelo ephonselwa uNkulunkulu engeke iguquke. Wozamukela izimo ongenamandla phezu kwazo, ukuthi kodwa uNkulunkulu unamandla phezu kwami, impilo yimi iyaqhubeka. Okwesibili verse 5, kubone kukholwe ukuzibophezela kaNkulunkulu kuwe. Akuyibakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Njengalokhu ungangenayo uMose, kanjalo ngiyokuba nawe, angikukuyeka, angikukushiya. Asikho isimo esasizobehlula behamba benoNkulunkulu, behamba bekuNkulunkulu, noNkulunkulu ehamba ekubo. Wonke umuntu uhamba unganyelwe ubukhona bukaNkulunkulu. Joshua kwafanele ayamukele lenselelo ukuthi uNkulunkulu angeke saba insika yefu emini, abe insika yomlilo ebusuku, kodwa ngihamba ngikuNkulunkulu, noNkulunkulu uhamba ekanye nami. Uma uyamukela leyo nselelo ngokuzibophezela, uNkulunkulu uzibophezela yena kuwe, ubukhona bakhe bunamandla okuvikela. Usethi kuNkulunkulu ubukhona bakhe obuvikelayo, akuyibakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho. Ngamanye amagama, akusekho isimo esiyokwehlula ngoba uyakukholwa ukuthi noma ungasangiboni ngiyinsika phambi kwakho, kodwa khona ngikhona. Noma ungeke ungikhombe, but khona ngikhona. uNkulunkulu wethu unjalo, singeke simkhombe kodwa akusho ukuthi akekho. Uma uthatha itshe uliphonse emanzini, akusho ukuthi alikho, ngoba mawusuye emanzini uyalithola, noma ngeso lemvelo ungabona kungamanzi nje, kodwa kungaphansi khona kukhona. uNkulunkulu wakho ukhona, uhamba nawe umingunaphakade, akaguquki. Ubukhona bukaNkulunkulu awusipho wosiqu, kodwa uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye kumele bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Yikho iculo ecilongweni lithi uJesu nathi ngomoya la, unawe ngomoya, nawe mkhonze, methembe ukumoya, ngoba abakhuleka kuye fanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso, ngoba ungumoya. uNkulunkulu ubukhona bakhe besiqu sakhe bungumoya empilweni yethu, ngoba umuntu odingeka kakhulu akuyona inyama yethu, kodwa ngumuntu ongaphakathi. ubukhona bakhe aphelelwa isikhathi. uNkulunkulu uyaqinisekisa lokhu kuJoshua ukuthi sonke isikhathi la uyobuhamba khona ngiyobe ngikanye nawe, la unyathela khona ngiyobe ngikanye nawe. noKristu wenza isiqinisekiso esifanayo, yesiyela ibandla ukuba umoya oyingcwele ohlala nathi ube umthokozisi, ube umduduzi wethu. La sikhona uyoselekelela makuney'dingo, usibubulele ngokungaphikiselwe muntu kuba kuNkulunkulu, bese sesithola leyo mihlomulo, lezo zinto esiyidinga kuNkulunkulu, kodwa masicela ngentando yakhe. Wesibili engikhulume ngakho kuverse 5, kubone kukholwe ukuyibophezela kaNkulunkulu kuwe. Akakulahlile uNkulunkulu, ukanye nawe uNkulunkulu, akasoze akuphoxe uNkulunkulu. Okugcina ngifisa ukuthi ukubambe kulo myalezo verse 6 to verse 11, uyagcinwa umthetho kaNkulunkulu, uyagcinwa umyalo kaNkulunkulu. Verse 7, qina, kuphindwa kathathu,
qina kuphela uma isibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceki yami, ungaphambuki kuwo ngakwesokunene nangakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uyakhona. Liyagcinwa izwi likaNkulunkulu, liyasiphumelelisa izwi likaNkulunkulu. Okwethu kuqina kuphela, noma izimo zona zingafuni ukuphikisana nathi, njengoba ekwazi ukondla izinyoni zasendle, izwi lakhe lisho njalo. Usazoqhubeka uNkulunkulu akondle, noma ngabe awusasebenzi. Sibonile bedilizwa abasebenzi baka-Mercedes-Benz, kwakhulekwa leya nsizwa ikhuleka bemile esigcekeni laka-Mercedes-Benz emhlanga, yabuza uNkulunkulu yathi bazodlani babephelelwa yilo msebenzi, yathi dala isu babuNkulunkulu. Sawuzwa wakunamathela emphefumulweni lo ukhuleka ukuthi kukhona abantu kanti okuthi noma iminyango ivaleka baqhubeke bayobuza uNkulunkulu ukuthi sizodlani baba wethu oyingcwele uma uvala lo mnyango. Kodwa bese sithola izwi elithi njengoba ondla izinyoni zezulu engaphuma ukulima, kanjalo ngeke ahluleke ukusondla. Athi njengendane icela isinkwa, uyayiya umzali uyayinikezela isinkwa, angayinikezeli itshe. Mayicela inhlanzi, angayinikezeli lokho esithandayo, esicela ngentando yakhe usinika khona. Impilo iyaqhubeka, ayimi ngobunzima. Okwethu kuqina nje kuphela, sibambelele kukhulumeni kukaNkulunkulu. Liyagcina izwi likaNkulunkulu futhi nalo liyamgcina oligcinayo. Sihamba ngokho uhle ukuthola izimpi usendaweni uNkulunkulu akulindele ukuthi ube kuyo. Zinhle lezo zimpi ngoba uzibambu kanye noNkulunkulu, uphumelela kanye noNkulunkulu. Ingcono indlala enoNkulunkulu kunokuthi amasa okungenako ubukhona bukaNkulunkulu. Kungcono ukugula bewusumema ipresence kaNkulunkulu ngoba isandla sakhe asifinyezwanga ukuba siphilise. Uyagcinwa umyalo kaNkulunkulu, bese nomyalo kaNkulunkulu uyagcina ukuphumelelise ukukhulumile lokhu uNkulunkulu. Umyalo kaNkulunkulu bazalwane ubanjwa ngokuphelele. Izwi likaNkulunkulu libanjwa ngokuphelele enhlizweni, liphelele vele kwalona. Ungakhethi okuthile kulo ngoba lisoze likusebenzele mawukhetha into eyithile kulo. Izwi likaNkulunkulu bathandekayo liyaqhubeka lisilekelela ukuthi usuku nosuku, ngoba uthe zindlangalo imini nobusuku uyophumelela kahle. Liyalekelele izwi likaNkulunkulu, sibamba lona, siyibone siphumelela. Siphumeleliswa yilo nje ukuba sizindangala imini nobusuku, sikubamba ithembiso zakhe ukuba wena Nkulunkulu awuzela ulali, wena Nkulunkulu idoda kubafelokazi, wena Nkulunkulu umondlo intanda. Sibamba ukusho kwezwi likaNkulunkulu, lisigcinile, lisenza sibe izintetele ngoba lisenza siqhubeke siye phambili. uNkulunkulu wethu ongasenzela lokho, uNkulunkulu wethu ongasibiyela ngalokho ukuba kumele ukuqonda ukuthi empilweni impilo ayisoze yamiswa izinto obhekene nazo. Zenzekile, dlula kuzo. Udlwenguliwe, phola, dlula. Utholile isifo esesiwenza uphile ngamaphilisi, phola, dlula. Bathi vosile abazali, phola, dlula. Uphelele umsebenzi, phola, dlula. Noma ngabe uphoxiwe ngandlelani, phola, dlula, ngoba impilo iyaqhubeka. Ungabe esigamekweni esibuhlungu soqeda amandla, kodwa qhubekela ekujuleni njengoba uJesu eyalabafundi ethi phosani ekujuleni nibahambe. Sekungokwakho ukuba uqonde ukuthi sincenga siya phambili. Impilo ayisoze yabalula, kodwa idinga abantu abazothi sincenga siya phambili, ngoba uNkulunkulu uthe uyinceku yami uMose ifile, wena Joshua qhubeka uhambe
uyodla izwe. Ngakho bonke uNkulunkulu akuphuce bona this year, nakuphuce bona eminyakeni edlule. Impilo yakho ayincikile kubo, impilo yakho incike kuNkulunkulu. Qhubeka nohambo lwakho, qhubeka ufeze izifiso zakho, uNkulunkulu kanye nawe. Zimisele wena itende njengendodana yolahleko. Ngiyakusuka ngekubaba ngithi baba, ngonile kulizulu nomhlaba, angisafanele ukuthiwa ngindodana yakho, ngenza omunye wezi. Zimisele wena itende, ubuyisane noNkulunkulu, ucela amandla amasha okuqhubeka nohambo lunye. uNkulunkulu abusise okuzwile manje naphakade. Amen. Uthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando kaNkulunkulu Baba, njengoba uMngcwele nawe ubusise kanye nekhaya lakho lonke.